Mthakathi unamandla ngoba wonke Emakhaya. Siyaphinde sanibingelela futhi namhlanje kuhlelo lika-Dr. Dube TV. La ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi imilimo yakho bayenza kanjani. Namhlanje siphethe umkhulu Dr. Dube yedwa uzosichazela namhlanje siyambona uhamba nomzukulu lapha eceleni. Mkhulu siyanibingelela nomzukulu, siyathemba niyaphila ohlelweni mkhulu. Hawu, siyaphila. Yebo mkhulu. Abadlali abalaleli abaphile nabo. Ya mkhulu, sithemba baphila babukele emakhaya mkhulu. Baphile. Yebo. Hayi, namhlanje naye ngithi ake ngithulele naye induku. Yebo mkhulu. Ihlala leli. Ihlala ke umuthi ojwayelekile futhi osebenzayo kakhulu uma suke uwakhile umuzi. Ihlala ke utholakala esihlahleni ligaqanga njengoba linje liyatholakala ezihlahleni. Kuba yini amagaqanga nje abe maningi alenge nje esihlahleni, uyayikhalela-ke ngokusuke ukukhala uyothaka ngendlela othaka ngayo. Yebo. Ya. Lelihlala-ke leli nje kulo muthi ngibhokosa la phezulu bese ngikhiphe iy'nhlamvu phakathi, ngiy'khiphe lezi y'nhlamvu bese ngiyayilahla zona. Yebo mkhulu. Kusebenza kanjena-ke lokhu. Ngifuna iy'nwele zakho zala ekhanda qala. Yebo. Ngiyithathe izinwele zakho ngiyifake la phakathi. Bese ngilandelisa ngomuthi ngaphezulu. Ufake. Bese ngifaka izinayinti zibheke phezulu. Yebo. Ukwenza ke lokhu ke ngenzela ukuthi ke zigade ke abathakathi lezi zinto lezi. Yebo, yebo. Ihlala ke leli ke ugqiba esangweni. Ukugqiba ushonise pha esangweni. Ngesikhathi ke ngena kumthakathi ophethe izinto ezingasile. Lezi 90 ke izola lezi 90 ezizomhlaba zakhe ibhobo kuyena. Athi wena senkunkuzela ke sengasazi ukwenzenjani. Eseginqika phansi. Eseginqika phansi sesimanga. Yebo. Ushawe lezi 90. Kanye naye futhi umuntu ophethe isibhamu uthi uzohlasela la lana kuleli khaya kusuke kwenziwe lento yehlala. Ziyamhlaba la ibhobo kodwa ke zimhlaba la zimgqinge phansi nankunkuzele kugcine lapho esebonwa ukuthi hhayi lo muntu benze kabi. Benze kabi. Yebo, yebo, yebo. Yebo. Ngabe baningi nabo mebejombe leli hlala nje unakele. Kuginqika phansi kwasana. Hhayi akhithi impela. Yebo. Ya. Bese kuthi-ke osiphethe isibhamu kodwa engeve ngoba ehlasele yena. Eze kabi, yebo. Kodwa naye ziyamshaya kancane ngoba uphethe isikhali. Le nto lena ayimfuni umuntu ophethe isikhali. Eduzane. Eduzane ongena lana engaziwa ukuthi ubani. Naye ke semshaya-ke lezi ibhobo kodwa ke akufani nalona osuke ephethe isikhali ngoba ezohlasela. Yebo mkhulu, yebo. Inhliziyo embi. Yebo. Kunawo umehluko okwenzeka umuntu ohlaselayo nongenziwe uzohlasela kodwa naye izomshaya-ke lo phela isibhamu engenziwe uzohlasela. Yebo. Yona-ke induku yehlala-ke lena egqitshwe esangweni. Yebo mkhulu. Ya nginika abalaleli ukuthi abazi ngale nduku. Yebo mkhulu, yebo. Ukuthi umkhulu Dube uyiphethe le nduku iyatholakala noma yini. Futhi ngiyakwazi ukuyiposa. Yebo mkhulu. Noma ngabe umaphi la okhona. Ngiyakwazi ukuposela induku elwayo ngoba phela kubalulekile uma ukuthi uma wakhile umuzi. Yebo. Ubethele umuzi wakho Uqine umuzi, yebo mkhulu. Ungangeni izitha noma kanjani. Uma uyindoda ungamane wakho umuzi nje uzodlala abafana uma wenza kanjalo. Yebo. Ya ilapho ke la ikhona. Yebo, manje mkhulu ihlaya leli uthi elokubamba abathakathi. Yebo mkhulu. Negebengu esuke zizohlasela ziphethe ibhamu. Iziphethe izikhali, iphethe ibhamu. Ngiyavimba kakhulu ke ngalapho. Yebo mkhulu. Inkosi yami. Manje mkhulu ake ngibuze futhi izinwele lezi osuke mhlambe umuntu mhlambe usewodile ke mkhulu umuthi wakhe umuntu okuqinisa umuzi wakhe, izinwele lezi ayisikayo lezi ezisika kuyena uyisika kuphi nendawo? Eceleni makubalulekile ukuthi ayisike phezulu ukhakhayini kuphela. Hhayi, ungayikhipha nje iy'nwele nje imfumbana nje engakanyana. Yebo. Uma usuyifaka phakathi lo mfumbana. Yebo. Yona-ke lezi-ke sokuwena ogadile wena nomzane walapha ekhaya. Yebo mkhulu. Wena uzobe ushaya lezi zitha noma ngabe usendlini kuzobe uyishaya lezi zitha ngoba wena usugadile manje. Ilezi nwele zakho. Zizobe ibona wena mkhulu ngokomoya. Yebo. Okay mkhulu, ngicela ukuphinda ngibuze futhi mkhulu. Yebo. Manje mkhulu kukhethile mhlawumbe ubulili mhlawumbe ukuthi kufanele kube umnomzane osebenzisa lo muthi osika izinwele zakhe noma noma ngabe mhlawumbe umuntu wesifazane odingayo mhlawumbe uyakwazi naye ukuthi asike awusebenzise lo muthi. Ya, umbuzo omuhle lo. Hhayi, akukhethile usiphi isenza leyo nto. Yebo mkhulu. Ngoba nabe bobabili bangayifaki iy'nwele zabo. Ayikho ayikho inkinga. Yebo. Hhayi, ayikho inkinga. Uma ukuthi mhlawumbe ubaba futhi sayashona, umama futhi uyakwazi ukuthi ayifake iy'nwele zakhe lana. Yebo. Yebo. Uyawugcaba mkhulu mhlawumbe egazini uyofaka noma nje mase ufaka izinwele nje sekuphelile usugqiba esangweni. Hayi awucathwe egazini. Yebo mkhulu. Lezi zinwele zakho lo ezifunekayo uzibe lapha kahle. Yebo mkhulu. Kuyashesha kulula kakhulu futhi mkhulu. Ulula kakhulu ayikho into enkinga. Kuyindlela yokunqamulela. Ya ayikho into enkinga. Hawu usugadile sokufanele ukuthi wena usugade ikhaya ngoba ufake lezi zinwele. Yebo. Ezi ezekhanda lakho. Yebo. Yebo Nkosi. Umthakathi ungena ebusuku ungena emini akukhethile mkhulu. Ungena ebusuku ungena emini. Uginqika phansi. Uzofaka into engasile. Yebo. Awazi ambamba. Yebo. Uthi wayesenkunkuza njengasazi uzothini. Uyena-ke lo kodwa ningambulali umthakathi uma suke nombamba enza into engasile. Yebo mkhulu. Aningambulali umthakathi, hhayi anomshiya nje ahambe ngoba mehambile uzobatshela abanye abantu ukuthi kulowa muzi angingene. Angingeni yebo. Kanti phela uma usumbulala phela usuyiqedile le nto usumbulele nawe uzoboshwa manje. Usumbulele umuntu. Yena uzotshela abantu adumise nje ukuthi hawu laphana kaDube angingene. Yebo, yebo. Nami ngihlezi ngibabamba nje amasela ngiyakwazi ukwabamba. Impahla ibuye futhi mkhulu. Babambela ngaphakathi abanye baxolise ba angibashaya ngibenzi lutho. Yebo mkhulu, yebo mkhulu, yebo. Ngazi ukuthi nje wena usubambekile wenza into uzotshela abanye abantu ukuthi abangaphinde beze la. Akudlalwa. Yebo mkhulu. Sengidumileke nje nawe kuyokudumisa lento ukuthi umuzi wakho akudlalwa kuwona. Yebo mkhulu. Ungambulali umuntu. Yebo mkhulu. Ungambulali umuntu, ungayingcolisi isandla sakho. Yebo. Uvele usuke seshayekile vele. Vele usedinga uxolo. Ya, seyishayekile. Mase ngibe ngimphathele ke enye ke ngenduku ke. Ngoba phela kuyadingeka ukuthi kukhona abantu abancane abasakhulayo kufanele ukuthi nabo balashwe. Yebo abaningi. Kunabantwana lana beyikole abafunda izikole. Yebo mkhulu. Nginomuthi lana ke obhenywa le makhaleni noma ushise futhi ukwenza kokubili. Yebo. Ubhema le makhaleni lo muthi kuze ingane yakho ibe ayike musu ubhemileke le ngane ke sibhemileke isiyaqaqeka ke sekuphuma namafinyilo wonke lawa ayivalayo ukuthi ikhohlwe izinto. Hayi phinde ikhohlwe ingane. Yebo mkhulu. Ukhumbula ngisho into yanganyaka odlule. Yebo mkhulu. Umesi wegcine etheni. Hawu ikhumbula yonke leyo nto. Hawu ingane beyiqobele phansi ibhala, hawu ingane iphasi. Yebo mkhulu. Kuphaseka kanjalo ke lana ekoleni. Uyaklina lo muthi mkhulu, uklina la ekhanda umchoko. Yebo mkhulu. Lonke ifinyilo leli. Yebo mkhulu. Hawu ayikhohlwa ke ingane, phinde ikhohlwa. Yebo, nengqondo ibambe kalula, kube lula. Ingqondo ibambe kalula, ikhumbule into endala iyenzeka. Yebo mkhulu. Ilapho ke la ikhona le ndaba lana yengane. Yebo. Ake ngiphindeke nje futhi ngoba ke nengane phela kufanele ilashwe, azingalashwa ukulashwa abantu abadala. Yebo mkhulu, yebo yebo. Yebo lezi ngane siphinde silaphe futhi. Yebo mkhulu. Sikhulise, sikhulise. Ngiphethe umuthi wamahlaba la. Yebo. Amahlaba ke into ke ekiboqokela esweni. Okay mkhulu. Iboqokela ingane mesigula ke igijima ebhedlela ke ibhedlela ke yehluleke ke odokotela bahluleke ke bakwazi ukuyilapha lento. Lento ilashwa isiZulu kuphela. Yebo mkhulu. Uphethe ke lo muthi wamahlaba enganeni. Yebo, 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 yebo. Kanye nomuthi wenyoni. Umuthi okhipha inyoni. Lo muthi wenza wezinto ezidabula, umuthi okhipha inyoni lona. engikhuluma ngawo, amahlaba kubantwana. Yebo, yebo. Hawu sha uqedhe indaba zenyoni, ingane nenyoni, ngoba phela ingane emele nenyoni, inyoni iba khona la. Ibonakala amacashazana nje abovanyana. Yebo. Unike le ingane ke ayisiyinkinga nje ingane, hawu ishaya ngevaya lonke. Yebo mkhulu. Ungazi uyihlupha ukuthi uyakadokotela ngoba ingane yakho inenyoni. Ingane inenyoni. Namahlaba. Woza kamkhulu uDubu, uDubu ilapha ngesikhathi esisodwa leyo nto leyo. Iphele. Akupheli ngisho. Yebo mkhulu. U5 minutes ingane isindile. Yebo mkhulu. Lapha kanjalo-ke le ndaba yamahlaba nenyoni. Yiziphi mkhulu ezinye indlela ey'dala ey'bonakalayo mhlambe uma ingane inenyoni ngaphandle kwalezi osuzibalile mhlambe mazi ikhona ezinye mkhulu? Ibonakala ngale nto yamacashazana ibe nesisu esikhulu ibe amabhakazana nje. Yebo. Konke lokho uma inenyoni futhi uma ichatha la iphuma yonke le nto le. Yebo. Iphuze iphuma yonke le nto ingane hawu iphele bamabhakazana nesisu. Yebo. Ziyakhula ezinye iy'ngane nje ey'kanye nayo yona iba nje ukuthi phela inenyoni ayisakhuli nakahle iseyinkinga nje. Yebo. Impela iyahlupha kakhulu lona ngoba ungaya ebhedlela zonke iy'nsuku. Hhayi uxakekile uzokwenzenjani kanti hhayi inyoni nje namahlaba into engelutho nje bandla lokhu. Yebo mkhulu. Ya, ya. Uyaposa nako mkhulu into encane umuntu uyakwazi ukuthi azenzele kube kulula. Hhayi usho ngabe useGoli, usho ngabe useMthatha. Yebo. Uyaposeleka. Yebo mkhulu. Kuzophinda futhi kutholakale nakhona lapha eGoli lento lena. Kumfowethu lo lapha eGoli. Yebo. Soweto nakhona kuzophinda kutholakale futhi eduzane. Ngoba ngizophinda ngiye khona eGoli ezinsukwini nje mhlawumbe ngomhla ka-29. Yebo mkhulu. Yebo, ngizobe ngiyiphethe izinto ey'fana nazo zonke lezi engikhuluma ngazo. Nazo-ke mkhulu, yebo mkhulu. Ungazike ukumfonela. Yebo. Naye futhi eduzane ngoba ngizobe nginazo kodwa-ke azakafiki into engikhuluma ngazo kuyena ngoba phela kuyakhiwa phela akuyona into evele ibe lula. Yebo mkhulu, Ya, yebo, ya, yebo, ya, yebo, ya. yebo, yebo. Yebo. Mkhulu, ngicela ukuthi uphinde ubatshele abalandeli mkhulu ukuthi abalike baphinde basubscribe futhi siqhubekele phambili mkhulu. Hayi niphinde nithi fahla fahla ningilike lapho. Yebo mkhulu. Ni subscribe. Yebo mkhulu. Ya, ya, siqhubekele phambili. Yebo, Ya, yebo, kuhlezi nginikhiphela izinto futhi ngisazoyikhipha izinto. Yebo mkhulu. Angigcini-ke lana uma ngikhipha izinto. Ngesikhathi ningenza lezi zinto ngibona niyajabula. Yebo mkhulu. Ukujabula kwenu ukuqhubeka kwami ninginika amandla. Yebo mkhulu, bayajabula nomkhulu kakhulu, ngiyabezwa bayakhala abanye mkhulu la. Kuma-comment bathi uqhamukaphi kodwa uma ukubi sonke lesikhathi mkhulu. Ya bandla Nkosi yami. Kulungile. Bayakhala bakhala inyembezi mkhulu. Uma besaphila nje basazongithola bayithola into abayifunayo. Yebo, zisakhona indlondlo yebo mkhulu. Ithuba lisekhona. Yebo mkhulu. Ithuba lisekhona. Uma usaphila nje usazongithola. Ukhona umkhulu. Ukhona umkhulu. Yebo, yebo, and kuhle babukele emakhaya ngoba uyaposa umkhulu, ningakhohlwa ukuthi uyakuposele impahla yakhe ifike kuwena qathatha. Yebo, babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe futhi. Siyabonga kakhulu, sizohlangana ngesikhathi esizayo. Mkhulu noqinise siyaphuma ke manje, qini ithi sure balubukile emakhaya. Sure. Asonke. Hayi ngisale kahle baba. Yebo mkhulu. Wetha ngoba wanqoba wetha tunamandla ngoba wanqoba wetha tunamandla ngoba wanqoba wetha tunamandla ngoba wanqoba.